lo baba wathi uya ngalimention igama lomuntu. Hayi noma ngikhuluma nje gogo befru ngabe Okay. nandaba. Khuluma gogo ungabi. Ubaba lo wasithatha wathi kufuneka siyocula somewhere kodwa hayi la eSouth Africa angeke saziwe la eSouth Africa sizokwaziwa eRhodesia. And then lapho eRhodesia sofika sicule sofika siholelwe imali eshisayo hayi indaba okudlala. Siphosela ukudla sifakela ukudla ngathi mina hayi kulabo sicula ngithi hayi yabona la sizodliwa la. Siyobaswa nje sofaka ebhodini la. Impela faka ebhodini sihlale lapho sinika ukudla njengezinja. Babuye bazokollecta ama plate abo. Hawu sihlala iviki sithe masifika eRhodesia sahlala iviki. Kulelo viki esihleli kulo siyabuza ukuthi kanti ihotela liphileleni isibukhele lona nabathi hey sizanitshela akukalungi kahle sizontshela isikhathi masihamba ukuthi ihotela lelo lihamba kanjani. Hayi sihlala. So I'm talking now because indlela yami iseduze. Sengizawufa abaningi bahambile. Gogo wazobhlungu yazi. Sengizawufa ngizange ngithole nesent futhi angifuni nesent ekhona. Nje iANC nayo nginike nje uniform yayo. Banginike nje imakazu iuniform yabo mama. Ngazi ukuthi nangifa nje ngiqedile. Cabanga ze age of 16 years. Mangibuyela angizange ngabuya ngagana kodwa mangibuyela eSouth Africa kwathola nalo music. Welcome to the Durban Show. Of course, I go by the name Christmas. You already know I'm doing the best show. Even James knows. Otherwise, on sound and camera, this thing is usual. I got my man James, and on my right, I got my man Kanda. Me, I do one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, where have you been? Please subscribe, press the sensation bell as well as join the membership. Yeah, please donate our details shown after the disclaimer, and please don't skip the ads and watch the episode until it ends. So yeah, you can support the channel by doing that. And also, we are nominated as the best podcast of the year. You can just go and to www.sasmaaward.co.za and you vote for us. It only costs R2.50. And also, our t-shirts are available. Only cost 300 Trend. Thank you so much. Thank you so much to those who are liking the episode and sharing it. We really appreciate it. James, are we on Grace or what? We on Grace. It's great Grace. Yeah, great Grace. Yes. I love it. I love it. I'm with my grandmother here. Yeah, and I can't wait to hear the testimony. Yeah, today. Gogo. Sikaningi sivakashela isalo guys. Yeah, ogogo sebathanda ukuzosibona gogo senzeni. Hayi kusho ukuthi niyasebenza. Inkatha zodwa. Uma sekuzogogo. Hayi manje. Hayi siyabonga kakhulu. Tata lithini ixesha. Ixesha likaThixo. It's God's time. Yeah. Hayi. Namhlanje ukhuluma ngale language. Hayi language Chivenda. O Chivenda. Yebo. Awukhuluma ka Chivenda. Yeah. Uphinde ukhohle. No. Gogo siyakwamukela sawubona siyakwamukela eshowini sicela ukuthi ubingelela abantu emakhaya bese siyasicasisela ukuthi ugogo ubani uphumaphi. Yanibingelela babukeli. Lapha emakhaya. Igama lami umama Priscilla Mabaso. Ngagana kwaHlongwane. Oh, Mabaso Hlongwane. Ngisuka eOrange Farm. Yeah. Hey ngiyakubona Nkosi yami sebese usuyafika bakubambile ngithi ugogo wami Nkosi yami ukhayise. Hayi strong kabi mina. Engasoze mina strong. Ufresh gogo. Ngisayo reach 8. Nakho siyabonga gogo siyabonga. Umuntu ongazi ekhaya yabona ugogo ukuthi namhlanje uzivakashele sicela sitshele ugogo namhlanje uzivakashele ngani mhlawumbe asinike ne background ukuthi ukhulele kanjani but bosushithi uphuma koThembisa so ungasitshela nje ithi Orange Farm right yeah ngicabanga iThembisa mamgabisi uhlala phi abangayena so yeah usitshela ukuthi uphumaphi nanokuthi ithini testimony yakho namhlanje imuphi lo mlayezo ucabanga ukuthi kumele uzondlulisa kubantu. Oh
umama Priscilla ubuye Orange Farm. Kudala ngifisa ukudlulisa lo mlayezo. Kudala ngihlulekile. Awu. Ngize ngasizwa uChris ukuthi ngihlangane noChris avuma ukuthi ngize la e-studio sakhe ngizochaza lento ngoba ngibona ngathi indlela yami seyimfishane sekusele mina ngedwa kulabo bantu engangihamba nabo manje kumele ukuthi ngizodlulisa lo mlayezo kusiyabona no ungasiqala nje kanti uthini umlayezo uqale kanjani mhlawumbe kusho ukuthi lapha yayishawela center bekuyindawo okuculwa kuyo sicula abanye abatrainayo batraine abaculayo bacule kanjalo so mina ngangithanda ukucula bengithi nangiphuma esikoleni ngihambe ngiyocula lapho kwathi kwaku 1968 67 68 yeah 1968 and then sicula lapho sisacula njalo lapho sathathwa umunye ubaba lo baba wathi uya ngalimention igama lomuntu hayi noma ngikhuluma nje gogo befru ngabe nandaba khuluma gogo ngabe ubaba lo wasithatha wathi kufuneka siyocula somewhere kodwa hayi la eSouth Africa ngeke saziwe la eSouth Africa sizokwaziwa eRhodesia and then lapho eRhodesia sofike sicule sofike siholelwe imali eshisayo hayi indaba okudlala hayi sajabula nathi phela mina I was 17 years that time siyocula lapho ngithi mina hayi umuntu kusho ukuthi manje uyadlula uyaphesha yilesikhathi apartheid kakhulu ngithi manje kusho ukuthi la umuntu uyahamba manje angisabuyi la eSouth Africa ngiyahamba hayi siyacula ke lapho siyareheza lapho Shawela Center lapho and then kufika ilanga lokuthi manje kufuneka silungise ama passport sithathwe ke siyolungisa ama passport ethu besiwalungisa eJohn Vorster Square ngoba besingaba artists sicula kwamele ukuthi ama passport ethu aqale eJohn Vorster ukuthi niyokwenzani nini eRhodesia or niyoganga or niyonzani bilese isikhathi apartheid ngaleso sikhathi kwakuphetha amabhunu hayi ke sithatha ama passport ethu masicela ukuthatha ama passport ethu kube right bese kuthiwa hey lungisana imithwalo njalo siyahamba hayi sipakishe imithwalo mina ke ubaba was very strict my father was very strict angazi ngangizomqala ngakuphi ngalento uyazi ngavele nje ngaqamba mangathi hayi tata kuthiwa siyala nje eduzane siyawucula siyabuya athi manje ama passport ayapi ngithi nokuthiwa kula eMafikeng ngisho mina eMafikeng kanjwa ngapassport ngoba kanjwa ngama passport hayi athi ubaba wami ke all right kulungile ungahamba sahamba ke sakibisi ngelanga lokuhamba wasithathe lo baba lo Chris ubaba Chris yithi naye lapha yana hawu hey ukudla yonke into organize everything abafana laba esicula nabo amagatari mina ngangicula phambili ngicula lead part kube ukofo wakamahlangu ubehlala eDlamini so ashona manje and then bese kuba uDouglas Mfeke uDouglas wahamba neIphintombi esikhathi masibuya thina yena wahamba neIphintombi so angimazi ukuthi usaphila or asaphila kube uDavid kube uJoe bekadlala nama minerals after sibuye eRhodesia bekadlala nama minerals and then ke kube uJack yena wabuyela kwaSoshangana and then bese kuba ulokhuzana ubedlala ama drums uDavid uDavid Mason hayi David Mason uDavid so iRhodesia eZimbabwe iRhodesia eZimbabwe ukuthi angifuni ukukhuluma ngeZimbabwe ngoba ngiyazi ngazi iRhodesia eZimbabwe bongakazalwa noChris bekakazalwa ubaba Mbeya so mina bengiyoqashiya lapho okay so ke thina igroup yethu bekungaba Gaza Dolls beyingaziwa la eSouth Africa wathi uChris nje vele njengoba niyale seniyoqala nidume eRhodesia kude Tanzania yonke indawo hayisahamba hayi kwaba mnandi hayi safika ePark Station sagibela isitimela isitimela saseRhodesia bese sihle sifana neBlue Train sona mara bese brown and yellow bese brown and yellow hayi madoda ishasholozi imamba nayi ayishasholozi imamba kude isibasuka la eJohannesburg siyokuma eMafikeng masisuka eMafikeng siyokuma eBotswana siphuma ngeBotswana line asiphumi ngeBaybridge sifike eBotswana sidlula isitimela siyokuma ePlumtree heaven emahlathini anjani amahlathi lapho umuntu naye ngakusunduzela khona udliwa ikiyoka or udliwa ihashe or yini and then sahamba saye ePlumtree masuke ePlumtree sesiya kwaBulawayo
yayilapho safika khona kwaBulawayo sehliswa ke kwathiwa la mase phethe yonke into ama-instrument ethu namagita nemitsheka yethu esizoyifaka lapho masigashile masifika ke base bayahamba bona ke beyosibhukhela laba basipromothile ngayo kwakuba uMatshokodo kusho ukuthi omunye angikwazi kummention Okay. ngoba wayesikhulu sa something ngapha Hayi. angikwazi Bona kummention kumadlala ngalokho. eh Abiyeke lo. ya ngiyamiyeka impela ubaba Matshokodo wangale eRhodesia Yeah. so bebehlala kwaBulawayo safikela kwaBulawayo mara funny thing masifika kwaBulawayo kwathiwa siyohlala ehotel azange sihlale ehotel athi safakwa i-tennis court Hawu. i-tennis court leyo abantwana bayadlala lapho nabantu abadala badlala i-tennis Unomanga gogo. thina safakwa ku-tennis court hawu kanjani sizoqashiya kuthiwa sizokwenza imali wayesilaliswe endaweni enje hhayi sithi asinandaba mhlawumbe ukuthi ngoba sisafika Yeah. hawu ngakusasa labantu babehamba la bayasikhiyela Kuyi-tennis court? e-tennis court masingasha lapho sizoba yini Yebani. bayasikhiyela la e-tennis court bahambe mabeletha ukudla njengezinja wena wabona izinja Hayi gogo. siphosela ukudla sifakele ukudla ngithi mina hayi kulabo esicola ngithi hayi yabona la sizodliwa la siyobaswa nje sofakwe ebhodini la impela fakwe ebhodini sihlale lapho sinika ukudla njengezinja babuye bazokollecta ama-plate abo hawu sihlala iviki sithe masifika eRhodesia sahlala iviki kulelo viki esihleli kulo siyabuza ukuthi kanti ihhotela liphi leli nisibhukhele lona nabathi heyi sizanitshela akakalungi kahle sizontshela isikhathi masihamba ukuthi ihhotela lelo lihamba kanjani hayi sihlale babhukhe estadium bhukhe estadium bona ukuthi siyocula lapho estadium sibangakhi yithi sodwa njengoba ngisibalile ukuthi uKofo uDouglas uKofo wakaMahlangu umayini igama lakhe elinye umama ka the lady Nganthobela Okay. yeah umama akhe really mother bekuKofo Yeah. Mahlangu and then bese kuba yimi bese kuba lokhuzana ngithe ubani konje uMasondo. lo mahlathini wethu imbodla mane yethu konje ngithe ubani uChris. asu Chris Mupha gogo. angithi bengibala uKofo ngabala mina lo mfana ngithi uhambe nentombi ngithe ubani Bano. Douglas yeah. Douglas yeah Douglas. hey igama lesilungu lelo Ehhe. hayi ke babhukhe ke ama placards angene yonke iRhodesia leyana hey kube mnandi siduma yonke indawo kodwa hayi Gaza Dolls are here Gaza Dolls are here Badwa gogo nise tennis court. yeah Yeah man. tennis court Yeah. sihambile phela into esizoyenza kanti thina njengoba sihlalise tennis court sizocula la siculela abantu ababaleka la eSouth Africa abaya ngale sicula ukuthi siba provide ngokudla sibanike impahla zokugqoka baningi bangale babalekile la eSouth Africa Okay. manje thina saza ngithi sibanjwe njengenqondo ukuthi kuzolunga si stage eStanley Square istadium sakhona esikhulu nje so sikwabulawayo sa stage ke lapho abantu istadium leso mangisilinganisa singange Orlando Stadium kugcwele ukuthi abanye babegibele ngisho nasayidlahlini siyaqashiya phela mina ngangesidudla ngengaka Ugida into engayiphambi. hey nangithi nje umlenze wami hayi kuyafiwa Gogo ngapha uyacula futhi. ngapha ngiyacula hayi bengigida ngithi mawuqashiya phela uyagida ngapha uyacula Wasondla ngiyabona masimoto phezulu. ya hayi sigide lapho siqede hayi ngisho kwabanye hey madoda kusho ukuthi sizohola la nisibonile istadium besigcwele kanjani kuphi isalokhu silethela lokho kudla kanjalo njengezinja Back to tennis court man. back to tennis court not in a hotel sihlele tennis court cabanga sigeza la i-toilet i1 singena konke namadoda la Yeah man. hey bantu hayi mina ngibuze ngithi kanti imhlolo yomuntu lo esiwona hayi ngakusasa ukuthi hayi ke manje sisitagile la eStanley Square siyahamba manje siya eRusape. iRusape is the next town like going to Pretoria or Vereeniging asibe kanjalo masifika eRusape sa stage khona sasuka eRusape saya eKhwekhwe masifika eKhwekhwe nakhona sa stage kuyagcwala kule stadium le Nokulala ama tennis court gogo. yebo siloko silala tennis court kodwa hayi maseseRusape azange salala tennis court ngibuza ukuthi salala laphi Nalala. emgedeni womfino Hayibo. konke nama instrument ethu ukuthi imvula nayo ngiyeza lapha emgedeni womfino wayesilala la angithi yabona ukuthi thina nje siyafuneka kufuneka siboshwe kanjani ngasi
Yebo. Emgede la kulala khona angilo muntu umvumsele utshala umfino wakhe kanjalo so thina silala lapho kuthiwa hey amasotsha ase-South Africa anganiboni anibona nje niphelile nina niyadutshulwa niyafa ha sastage eMarandela sastage esikoleni isikolo leso nakhona kwakugcwele othishara nengane zesitolo kumnandi yonke into abazi phela ukuthi silala emgedzeni sidla bume uyabona isinkwa lesiloaf white ubuyidla khona lapho ukuthi uyastage iloaf injalo iplain ingenani isiphatha ukudla kufuneka kubuye kwabulawayo kuzala he sastage eMarandelas sastage eKhwekhwe Gathuma Marandelas Fort Victoria la kuyi Victoria Falls khona manje bengasi Victoria Falls bekuyi Fort Victoria ila bekuliwa khona kakhulu amasotsha lapha eSouth Africa nawangale bekufikwa lapho and then ke sa stage nalapho mase sisuka lapho sesiyabuya ke siza Salisbury yazi Salisbury yini iHarare la kuthiwa iHarare khona before bekuyi Salisbury masifike eSalisbury ke nakhona sa stage senza imali yonke le ndawo olokho kanayithola yangiza nemali niyayenza kodwa niyibona asitholi kuthiwa sobhatalwa mase kuphela amashow la kusho lo baba hayi ke mase sifike eSalisbury sibuyela back manje Bulawayo sibuyela back ku-tennis court kuthi le njengoba sihamba le ndawo lesi sicede unyaka wonke manje sokuya ko-December manje baka 1968 hayi ke sifike lapho ke labe sihlala khona eBulawayo sihlale ngithi hayi kusho ukuthi bazozake bazosiholela phela bathi hayi asizi kuniholela la niyahamba nina soniholela eSouth Africa ninabuyelana emuva buyelani nini emuva ho ngithi singane phela aba it's easy ukuthi umntwana omkhruke sibancane sazi nix sibukhelwe ke lokho itrain iyafika iyasithatha siyabuya size emuva masatha la eJohn Foster Square sibuze lo baba uChris ukuthi manje Chris iphi ke imali yethu yokuhola athi no ngizoza kini ngithi kanjani uzoza kithi ngoba sihlukene ukofo uhlala eDlamini mina ngihlala eMfulo kanjani athi no sizoza kini sizolungisela imali azange siyithola imali kuze kube namhlanje uChris ushonile ukofo ushonile uDouglas angazi noma usaphila umfana ufikile ngamgcina ehlala eFlagfontein angazi noma usaphila ukuthi nje mina into engifuna ukuyisho ukuthi bengonisha abantwana abancane laba bezwe umuntu kuthiwa kunomsebenzi overseas kunomsebenzi kuphi nakuphi ayikho into enjengale ukuthi kunomsebenzi le uyoyuzwa kuthi na ungaqinanga kahle yabona thina sasiqinile kahle ngoba le group yethu yabafana yayingafuni nisingathi kwangakho umuntu ongasukela otherwise sasizoba itarget yale la eRhodesia lapho ngoba lesikhathi abantu bebedlwengulwa benza yonke into mara mina into engifuna kuyazi ukuthi uNkulunkulu azangibeke kulesikhathi ukuthi ungibekele ukuthi ngizokhuluma levangeli ngoba kusho ukuthi mina ngangisebenzela iANC ngilisho mba kusho ukuthi sasiyosebenzela iANC lesibalekisa ama-exile but mina ngiveteran engaziwa kanjani angaziwa mina that's why ngithi uChris ngiyabonga ukuthi ube ne-podcast because this I couldn't share with anybody bekungekho umuntu engamtshela lethu ukuthi mina I fought for the ANC bengingazi I fought for the ANC young as I was 16 years ngaleso sikhathi bokufuna ngabe ngisesikoleni kodwa ngahamba nale group ngendaba yokuthanda izinto mina ngaziwa ngafika eLuthuli House mangifike eLuthuli House ngithi ngifuna ukubona kwakusabuza ubaba uZuma ngithi ngifuna ukubona uZuma bale awungeke umbone uZuma phela ipresident ngeke umbone hawu kanjani ngithi iyaphela i10 years uZuma kade elokhuzana ephethe azange ngize ngimbone uyazi ukuthi yini lapha ema-ofisini ANC ngeke uzungene noma ngabe uyatana ngiveteran engaziwa mina anginane-cent anginane-spelete se-ANC anginane-uniform ye-ANC so I'm talking now because indlela yami iseduze sengizawufa abaningi bahambile Ikho wazo kabuhlungu yazi sengizawufa ngizange ngithole nesent futhi angifuni nesent ekhona nje iANC naye nginike nje uniform yayo banginike nje imother's uniform yabo mama ngazi ukuthi nangifa nje ngiqedile cabanga nje age of 16 years mangibuyela angizange ngabuya ngagana kodwa mangibuyela eSouth Africa kwathola ukuthi nalo music senyawunyanya
ngoba ngenzeka into eso hayi ngayiyele emasontweni ngayisontela ngahlukana nayo yonke into ngathi uNkulunkulu into uyayenza for a purpose kusho ukuthi mhlambe uNkulunkulu bekangiwonisha ukuthi uyazi ukuthi lento yenzayo ayikufanelanga and ayirightanga kodwa mina ngangileli country yami ngoba phela mina ngangazi ukuthi ngileli country yami ngicabanga ukuthi ngiyoqashela noma ubani kanti njengoba ngihamba nje ngiyolwela i-country yami mina ngiyi-veteran eyalala emgodini abanye bangama-veteran abawazi umgodi mina ngilalile emgodini umsele kanje days ulele lapho awazi noma kuzoqhamuka inyokoro kuzokwenzakalani awazi njengoba lapha eRhodesia le wawungeke uthengise notamatisi ungabona abantu baseZimbabwe bethengisa utamatisi la ngeke to come out of that lapha bengihlala khona kwi-tennis court ukuphuma nje funa kusho ukuthi uyapi kanjani uye edrobheni funa baka escort laba balapha eRhodesia baka escort babone ukuthi uyapi otherwise mawungenzaka kanjalo indaba yakho abayithathi kanjalo nje yilokho ivangeli lami lelo bengithi hayi mase ngelikhiphile umoya wami uzoxola oyigogo uzoxola what do you want to say Ganda man Gogo mina ufuza ukuthi during leso sikhathi niseRhodesia ngithi ngaleso sikhathi niseRhodesia ayinto uyasho ukuthi bosasemncane ekhaya ubaba bokungena communication nehlala unyaka wonke ungakhulumi nabantu bakini uzobakhuluma nami ngoba ama cellphone ayingekho ngaleso sikhathi so iRhodesia at that time beyiphethwe abelungu nayo bekusabuso Ian Smith bayama president eleko buku Ian bambiza Ian is Ian Smith yo 1968 wakusabusa yena hawo gogo siyabonga kakhulu sicabanga ukuthi le message yabona abantu baseRhodesia abantu bayaphila bahle ba right yonke into mara eRhodesia bongeke wenze intando yakho awuphumi kwamanye amazwe gogo bona bayakwazi ukuza la benza into abayithandayo batoyize itrol bathi banamalungelo akukho malungelo into kuyimanje ke ba boycott hanjwa ama court bafuna lento uthi wena abakwazi ukuyenza ezweni labo country yabo bafuna ukuyenza lana yaba angeke uphume lapha mina ngesikhathi ngiye ngaso bekunzima bokugijima iphoyisa la eSouth Africa yakhumbula isikhathi sika mina manje eRhodesia bekuyisikhathi sika John Foster kaBotha John Foster uthi lo bekadelela kakhulu lelo bhundi belidelela kakhulu kuyipresident yala eSouth Africa manje yale ngithi ubaba muke warayidwa njengoba mina ngile uke warayidwa kwabuza ukuthi uyokwenzana umntana eRhodesia kanti mina ngiyazi indaba kuyiphekula ikhuni I didn't know konke I understand gogo bayanthatha bathi niyocula ane yebo beniyoculela ama South Africans no besiculela ama South African abalekile la ayengali angasazi thini ngoba igroup yethu ayaziwa la eSouth Africa igroup yethu iadvertise seRhodesia yabo manje gogubalo ungafuna umention lo wasithatha la anditho Chris wathatha la Chris Sono he's late now kona lo uthe uyasaba ukuzigama la usaphila ungafakuke inkingeni usaphila khona lo lesikhulu ongafuni ukusimenshina ngithi ungasimenshina angeke ngisimenshine isikhulu leso isikhulu ngempela isikhulu kakhulu manje sesikhulu mhlambe masingezwe levangeli sizokhumbula ukuthi uMatshokodo ubani uMatshokodo wale eRhodesia uye wasusa la ngazi noma naye sowafa Matshokodo ubaba Matshokodo wale eRhodesia Shuthi khona umuntu shuthi phela lo muntu bekamdala ngo1968 shuthi manje usesekhona bekamdala vele lo muntu lo ngaleso sikhathi mari beka kule age shuthi wena at the time bonabo ma 16 17 yena mhlambe kana bo ma 30 or 20 noma 20 beka nabo 30 beka nabo 30 30 40 lapho noma sesekhona gogo lo muntu ukhona uyaphila ubhizi ngani manje ngiyasaba ukuyisho igama lakhe stress angithi naye wayisebenzela lo mbuso lo okhona manje
Oh, Hey. understand wangafuni Hey. ukusho. Okay. Yeah. All right. I know. Sibafisela nje ukuhle kodwa okhetheni oluzayo. Sekuthi okhetheni oluzayo sibafisela okuhle kodwa thina siye bona laba ontaba kayikhona. Abantu abakakhonjwa. Hayi. No gogo siyabonga kakhulu ngomlayezo wakho siyabonga nanokuthi I think umuntu obhekile ekhaya umncane uzobona ukuthi lento ukuthi umuntu aqhama kuthethi kunezinto ezenziwayo kwamanye amazwe asambeni enza nama passport You must never. Ungaveli nje usuyahamba Ungavela usukeleke ngoba le thina besiphila njengezinja dogs. labantu bakwamanye amazwe thina ngoba sibathetha ngothando labona abanalo uthando. Akunathando awuthengisi tamatisi estradini lapha. Awuhambi noma kanjani. Angathi noma bekuyisikhathi ka Ian Smith or manje nje basokubusa umnangango ubani lo. Mnangango bathasha Yeah. phela kadlali. Eh Uyashaya mnangango. Bamsaba kabi bezela. Uyashaya. Uyashaya. Angeke uthengise noma yini ndaba. Njengoba benza ubuhliphliphi lobugcwele idome bama-second-hand. Hayi, kukho lokho. Manje gogo mhlawumbe ungakwazi ukusitshela ukuthi after ubuyile Rhodesia sobuyile la South Africa impilo yabanjani mhlawumbe up until now izinto zowazenza yekela ukucula completely or mhlawumbe yewacula uDouglas Mfeka uDouglas Mfeka the name sounds familiar akazabe seradweni mhlawumbe. No, i-radio kwakusaselwa umsakazo yakhumbula usale khona nani ngekho nina. I-radio fusion yayihlala lapha ekhonini ivulwa amabhunu kuphela. Sizolalela lento abakutshela yona. Lezo ikhathi zethu. Bebelethi radio ekhaya. Amabhokisi abafakelwa. Umbhobho ibelapha ekhoneni phezulu. Yadlalela. Ibhunu malijabulile nje uzwa ngayisekhaya. Ekseni uzomanga uyemsebenzi ozo vukani sako. Vukani ikhala lapha khona. Usekhala ingoma njalo. Ingoma nje seniyavuka kuyemsebenzini. Ikhala lapha ibhokisi. Sasibhadala 2.6 eOrlando. Lokhuzani ama office akhona okubhadala eOrlando station. Libadala malini? 2.6. Yini 2.6? Awuyazi 25 cents. 25 cents. Yeah. Yo. Ikokubuya kude. Azikho kusiyajabula ukuthi ndositshela ngomlando. Yazazi thina lezi zinto. Bila ngazi ukuthi kwakunebhokisi lalikhala. Bayazi laba abadala babekanye bazi kahle kalezo ikhathi. Bayazi ibhokisi lalihlala ekhoneni red libuya ko red fusion. Kumsakazi bathi umsakazo lalelana umsakazo. Nizolalela indaba nina niya controlwa. Lo government wamabhunu bengingadlali. Nakhumula bakhe bangitshela ngale ukuthi bayanivusa athi vuka. Ndivuka ivula Fukani sekusile. Naliqhude lithi tikiliki. Akumnandi yakudala. Ovele uzojeke radio. Kumnandi kokudala. Thina siphile kabuhlungu kanzima and then ke kuthi mina mangibuya lapho azange sayilindi imali yabo Chris ngavele nje ngahamba ngawufuna umsebenzi iqala bowuthola noma kubophuma la ungene la uphume la ungene la ngayosebenza and then kuthe ngo71 ubaba washona kwaba usizo lodwa ke manje sokufuneka umuntu azimela ngathi uyabona ukungalalela abazali bheka khona manje ayikho nemali yaseRhodesia akukho lutho hayi ngasebenza ngiloko ngiye egalo ngithi ngizwa ukuthi Priscilla kuyaculwa le ngithi hayi angiyi lapho mina sengikhathele ngisafuni sengifuna ukusebenza nje straight plus ngo71 lo nje ubaba meshona ngathi ngaba nomntwana ngathola umntwana kodwa wala hayi ke ngaqhubeka nempilo yami ke kwaze kwaya ngase ngiyashada kwaHlongwane ngayiqhubekela ngayiyela emasontweni ngayosonta nje khona manje ngisonto IPC yeah so nje manje uhambela isonto ngisihambele since ngahamba isonto from then IPC ngene ngo1998 sengugogo ke manje wakhona angisaveli kwezinye izindawo sengugogo nje ohlala ekhaya yabona into yethu seyithathwa abasha gijima abasha manje njoba nami ngangimusha ngalezo ekhaya injalo gogo no gogo
Siyabonga kakhulu ngokuthi fuze siyajabula futhi esibongele sibusisekile ukuthi sivashelwe intombi endala ithi noma ingasa khona ukuhamba kahle but hayi ngifuna ukuya ku Chris. Yeah, ngifuna ukuya ku Chris. Hayi gogo. Ngifuna uChris abatshele la ukuthi abanginike nginandaba nokunye abanginike nje i-uniform ye-Mothers Union yini uniform yini kokhidayiswa play uniform. Angas kusho ukuthi bona lozwa ngikhuluma kanje uzokwazi ukuthi i-uniform ye-ANC ithathwaphi. Mina ngiyayifuna mahala ngoba nabazange bangibhadale. Just ukuthi ulale ngokuthula. Ngilale ngokuthula. Uma khona bezwa besifonele kuyi-podcast beze eklisi ukakafuna into eyinengane. Hayi angifuni nix. Size nje sithi ngiyazi ukuthi balalela abantu baleyo nhlangano. Sicela nje ukuthi oyedwa mayibona le podcast asho ukuthi hayi Chris ngiyakugogo somnika nakho simthoba inhliziyo ethi noma eshona umuntu omdala ntule ngabamba inhliziyo athi hayi kwenzekile. Yeah. So sizokwenza kanjalo gogo ukuthi bayithola impela bazoyithola le message yeah show ukuthi bayithole besebenza kanjalo basebenza kanjalo sizoza futhi sisho sibatshengisa hayi naba bazela abantu isifiso sikagogo sifezile naso sojabula sithi hayi at least isifiso sikagogo sisifezile noma ehamba hambe ngokuthula no siyabonga kakhulu ke gogo Dagi James, how we are the world. We owe.